Thakathi kathi ngosiqhele sibulala endaweni Yima nkulunkulu yima ibambe baba moyitsho ufuna ukuthatha mina manje wewe yima baba ha engakubamba ufuna ukungibulala simakade yima nje yima ibambe baba ibambe baningi abantu abayuseless bakhona osibeka uNkulunkulu wamshana ha ngeke mina nje ungidinge ngisaphizwe emhlabeni mina ngiyibhizi elingisho ngathi usuyangithatha simakade kodwa hayi ngalo liyahlanya hayi ngalela nebetho ngojojo pho ngeke ngibula ujojo mina ngeke hey ngeke wewe mnganami mana ngiyaxolisa ukuphazamisa emkhulekweni wakho wajojo Jo ngiyacela bandla ngiyacela yazi ngisamasimbeni la wewe mngana manje wena mumu sesimasimbeni pho igama lami lingena apha emkhulekweni wakho yeke leyo na Jojo suyaphuma kabi solo nami mngani wami kodwa vele nawe yazi ukuthi wewe umuntu useless la wena ngame ngingathiwa asibheje ngempilo zethu ukuthi kufoyela umuntu ongafa wewe mngana angini obvious wena ungangithakatha uzibambele wena mathupha lalela Jojo uyabona mina ngisebenza kwi-level kaNkulunkulu yonke imkhuleko yomlazi wonke lo iqala la kumina mina ngiphasele kubaba eminye imkhuleko avihlekisa wendoda wena mozibuca wathi ungasube yimillionaire ube nemali ube mandi umnganami usho mina wewe mnganami wewe wena uyadlala mina ngisazobalisha ila ngizongena khona ngikupulala usuyisigwili mnganami wena uyozufa inebe thona unje hayibo wewe mnganami kanti iphinde ibe njalo yini nganifuni solo nami mngani wami manje nasengivele ngakuphupha kabi lana and futhi ubugqoka nje wena ngathi usuyanginyonyobela wami unogobelo naye wena wemnganami ngathi ngingeni okuqala wena uthengi useless yazi nibabhayi futhi hey mnganami hayi Ithi unalalute sitha sami Isanhlale phansi nikhulume Nkosazana unjani Ngiyaphila bhuti unjani ngikhona mama ngeke masomuhle kanje yazi lobuhle bakho ngwashayisa baBeyonce ngamahloni ngiyabonga bhuti mama wangathi afika nje le ndaweni Ntwana ngafika eqiniseni ngehla manje nje ngithola umsebenzi ngala ngikuphathisa nje Nkosazana uyangakibi vele ngiyabonga umusa wakho bhuti iyasinda kodwa phela mama ngoba ngifuna ukuba la icala kwakho ngizobekezela wow my hero ngisazofanele umzala ngihlangabeze kodwa hasi umzala wakho yini indoda yini manje intombazane nje izongihlalisa la ngoba ngibamba amatoko uma nginakho phela mina mama umona masongenhla ngithi phela ukuhlaba ufuna ukufona ubhebhene yini Hayibo bhuti uzama ungishalani Nowazibona ukuthi mama umuhle kanjani ngizama kona la Hayibo kahle bo bhuti Emini kabha nje odanga bakho nje bayasebenza nje uyindaba ngene shift wena sisiwami kahle ngiyimeli ufakaza Jehova Ngabe usudlala ngami manje kahle mina ngizimele mina yabo enza nje buka ngikuzula ukuthi ufuna ukufonela umzala awenze nje uhamba uthenga i-airtime lapha ya bese uthenga noneminate zokuphuza nje lapha endlini yami ngizomfica lapha ungashiswi ilanga ngoba umuhle kanje ungashiswi ilanga umzala somlinda khona lapha nje Amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen we mama kahle ngazi ukuthi umamdletshe nje akasayifuna imali yethu sengazi kuhlela isikhathi eside kanje kuvaliwe imali
Ukhuluma ngayiphi imali babe? Hawu, mama phela mina ngikhuluma ngale mali esuke sizothenga ngayo la ekhaya. Babe skepla. Hawu mama sika Mamdleje. Sowenzani? Hawu mama yini kahle ngimuze ngoba phela sizophuza utshwala mina nawe la. Ngayiphi imali? Hawu mama obvious sizokweleta. Hayi wena ukhala ukuthi uMamdleje akafuni ukuvula kubeni unganayo imali uzokweleta. Hawu. Hayi ukhala ngokuthi uMamdleje akayifuni imali kubeni wena uzokweleta. Hawu we mama yazi ufanele ngempela ngabe usevulile ngempela uMamdleje manje. Wona ngempela nangesikhathi sambili. It's Sunday babe. She needs to rest. Sina nje ngoba salela sibe sizama indlela ukuthi sikwazi ukuthola imali ukuze bevula la sithenge. Oh manje mama awusho unalo iqhinga. Ya nginalo kodwa uzodinga mina ngedozwi. Hawu mama, manje awusho ithini impumelelo? Hawu bafowethu, uyazi nje ukuthi ingane yakho mina nje anginanzalo mina. Hawu, singamawele nje, monganayo inzalo noma nginayo. Ey, azuqinisele kodwa bafu. Hey, ngisho kumele sibone ukuthi le ngane le izothi baba omncane kuba, and masithi baba kuba. Hey, obvious kodwa bafu izothi baba kuwena. Ngoba nje mina ngimisele ngokuthi ngondle. Seniqedile? Hawu mama saxolisa hazi. Hawu, manje mama awusho wathini vele ama results? Ama results ani? Hawu. Sikunika nje u500 for ama check-ups nje mama. Hayi bo leyo mali befuna ukubutha nabantu bami nina ningakidla nababili. Kanti ningakhokhi. Hayibo, kanti sesiyadayisa yini? Umuthando ngasho njalo. Hayi, wona mama mina ngisakufundisana nobhuzu ke. Hayi. Umuntu wakho nje bafulo. Lalelani la, kho umuntu ozongala nemazi ubaba. Ngaleni ngizomtshela. Hawu mina mama nawe uyazi phela usuforever nje nawe phela. Hawu bafanga ngibala mina yazi Omunye ucupho omunye ucupho omunye ucupho omunye ucupho Sukhuluma kabuhlungu kanje nami. Wenza khona usheshe only 5 minutes. Gogo. Gogo lesikhathi sincane gogo. Kuningi ngifuna ukusho kuwena gogo. Yabo gogo, ngiyakholwa le lapho nginikele. Ngifika kanje uma siyafika lezi zinto sifuna ukwenza utho lapha gogo. Lusa bavilaphi nanga mabonga ngifuna ukuhlabela wena masifuna imbuzo yaziphi. Gogo yazi nje uthi mina angisebenzi ngoba angiyeki nje mina. Ngihlangene nalokho mina futhi babhayi ngisasendleleni silalibona wakho lo rich call. Angihluleki ke gogo angihluleki. Isikhathi sakho siphele. Gogo. Yabona bafethu idlozi nesicefe. Ithi unalalude zitha zami Fisa ngihlale phansi ngikhulume ngami ngifuna ngibone impumelelo yami Nkosi yami. Yo. Ukhezo nkosi yami ibhadi azibhadi. Amadimoni angilandela ngemika nje. Afika ngesikhathi. Hayi ngeke mntu Stefan Stefan. Oh. Ngoba ngisho ukuthi uzosebenza namhlanje ufuna nini manje la? Ngizokwela. Ma. Angazi noma mhlawumbe usingabuye siyenze lento ngesikhathi. Ngoba
khona inkonzo engisazoyibamba la endlini ngakwazi lapho Awufundisa usayifonini. wena umbuzo wakho umnandi kodwa mntaka Stefano uphuthuma ubaba lapha yazi ubeshitha ngibize ngempela ubeshitha ngibize ngiyakhumbula impela uphume ngikhontesa futhi ngiyenza usheshe impela Awufundisa kanjalo nje. ngixolele ukuthi khosa ubuye noma kusasa khosa yona kodwa Shame, wazangishwebisa umfundisi. ubuye kusasa bheka ubuye kusasa tata kodwa ngimiyekele umntaka Stefan AK47 nami ngibeke ngasebenza nododwa lephilisi samunye wane ifikela futhi la endaweni uzofunda ngoqondo namhlanje sipistolo lokho ngimkulungiselela ngifica kahle ngikuletile lokho usho la endaweni ngiyazumeka nje yilomfana ndoyipi nale philisi lashesha manje asehliki nganto kade ngilele akuthi ngimiyekele umntanga Stefan buwe kusami sengiyothembela ngizothini kodwa ngimiyekele umntanga Stefan yabona nje futhi indaba yami lengane iyitshe ke isera kanti nayo 5 ladies siyolangula lwini la lephilisi ukuze lidamuke ngeke